Shuthi lamandla akwazi uku-overcome istress. Lamandla akwazi uku-overcome depression. Lamandla akwazi uku-overcome izinto because i-depression ihambile ide lekuthenini omunye umuntu angaze ashawe even nana-stroke. Lamandla akwazi uku-overcome even ne-stroke. Lamandla akwazi uku-overcome ukuthi nobe kade secabanga ukuyibulala angasayibulali, a-overcome ama-suicidal thoughts. Lamandla Welcome once again kuKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelele umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Ngiphinde ngibingelele abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message. Sibonge nje ithuba. Mangabe yaqala ukuhlangana nale channel, yazi nje la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kunye, zimnandi kuphela lezi indaba. Kuma returning viewers ngiyanibonga kakhulu, kuma subscribers bonke nje abantu abasubscribeayo ngiyabonga, nama comments nama likes, ba channel members ngiyabonga kakhulu, and ngathi uNkulunkulu futhi anganibusisa nani niqhubeke si support lo msebenzi enikwenzayo kukhulu. Akukho kuncane, and bakhona futhi nabanikelayo nje emaceleni. Ngiyabonga ngathi uNkulunkulu angigcinele nina nonke, anibusise nabo bonke abantu abasizakalayo futhi siyabonga kakhulu. Siyawathola nama message nje abantu besho bethi bayasizakala ngalomsebenzi khona nje okwenzakalayo since waqala. Ingakho ke ngithi nje ngibingelela umoya engcwele, ngiphinde ngibonge namandla kamoya oyingcwele. Sokhuluma indaba ke la, siyaqhubeka kuyo nje indaba kamoya oyingcwele ukuthi siyamdinga umoya ongcwele singabazalwane noma singabantwana bakaNkulunkulu. Sonke asikwazi ukuthi singathi siyamkholwa uNkulunkulu kodwa umoya ongcwele asimfuni. Futhi asikwazi ukuthi sithi siyamkholwa uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi okuphila kwethu kodwa umoya ongcwele asimfuni. Asikwazi ngoba bahlukani, bona nje bebonke bahamba bawu-3 kodwa futhi uNkulunkulu oyedwa, ohlukene iziqe ezintathu kodwa uyedwa. So awukwazi ke ukumhlukanisa uthi le party le kaNkulunkulu angiyifuni, ngithanda le party le kuphela. Noma ngabe nje uthi uyamthanda uNkulunkulu uyamesaba, uzothanda ubuthathu bakhe bonke buphelele, ngoba siyabuthola la ezwini. Ke siqale ke sifunde kwiZenzo chapter 1 verse 8. La kimkhona ifundeka kanje ithi, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Niyakwamkeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele usufikile kini. Umoya oyingcwele kwakhuluma lamazwi khulunywa nguJesu Kristu. Ekhuluma kubantu ababenamandla kodwa ayengaphelele. Lamandla babenawo ayeshoda. Babenamandla ngokwabo ukwenza izinto zabo, but manje mangabe sekukhulunywa ke ngokuthi manje bangene ngokuphelele emsebenzini kaNkulunkulu, bebengenawo lawo mandla lawo okuwenza umsebenzi kaNkulunkulu bawenzisise. Ebekhuluma ngabantwana ade bemlandela kwabafundi bakhe, eyazi futhi amandla abo ukuthi mangakanani, kodwa manje uyazi ukuthi lawa awaba amandla yashoda, kufuneka amanye amandla. That's why ethi niyakwamkeliswa amandla. Khona into ezokwenzeka kunina, kuyoba nenye shift change ezoba khona yenzeke the minute umoya oyingcwele seniwamkela ufika kunina. Khona into nani enoyibona ukuthi kunomehluko, khona lento ekhona ngaphakathi kuthina. Liyaqhubeka ke leli verse la ku verse 8, but angakafuni ukuthi siqhubeke manje, soqhubeka kodwa khona okwanamhlanje bengithi nje ke sime la ku verse 8 but ku point A wakhona. Ake siye lapha encwadini kaJohn, sikhulumile nje last sa ku Joel silanda isiprofeto ekhuluma ukuthi einsukwini zokugcina kuyakutholula umoya engcwele. Sikhulumile leyo part leyo, and yaphinde futhi nenkosi yasenzela nomusa na last week
kwanobufakazi ngokubonisa ukuthi umoya oyingcwele ungumsizi kangakanani. Ngizocela ukuthi ke sibheke futhi khona la ku John chapter 14 because indaba nje kamoya oyingcwele uJesu uyikhulumile kakhulu eyichaza, but ake silandeke ke from chapter 14 verse 16. Uthi ku John 14 verse 16, and I will pray the Father, kusho uJesu ethi uzawucela kuBaba, and I will pray the Father, and he will give you another helper. Ethi uma ngabe khuluma ngizocela kuBaba and uBaba uzonikeza omunye umsizi. Okusho ukuthi noma mina ngiuJesu ngiyobe ngingekho eduzane kwenu, kodwa uBaba uyonikeza omunye umsizi. Ukhona ozobe nisiza. Khona lo who is going to be helping you. Uthi he will give you another helper that he may abide with you forever. Lo msizi uzawufika hlale kunina. Uthi uJesu forever. Ingunaphakade. And lo msizi siyathola ukuthi ngumoya ongcwele. And uthe uJesu uyakwamukeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele usufikile kunina. Okusho ukuthi umoya ongcwele uyothi mawufika uza namandla, and lo moya uyofika uhlale kunina forever. Ingunaphakade. Okusho ukuthi lawa ngamandla azofika ahlale kunina forever. Hey, ngiyaye ngibazwela ubuhlungu nje abantu abahamba bawufuna amandla endaweni ezirong. Beyofuna amandla esikhashana, amandla abhubhayo. Kuukuthi bikhona indlela elula yokuthola amandla awe forever, okungesikona wesikhashana. Amandla futhi alungile eza noNkulunkulu, azosiza umuntu aphinda adumise uNkulunkulu, ambule futhi noKristu lamandla. Ekhona lawa abantu abawafuna, abantu bafuna lawa awesikhashana, lawa abhubhisayo, lawa awasebumnyameni. Kanti nangu umoya oyingcwele utholakala nje kuqala ngokuthi uamukele uJesu, umconfesse ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Uma usumconfessile ukuthi uyinkosi nomsindisi wokuphila kwakho, uthi uJesu ke manje ngiyacela uBaba ukuthi aphinde akuthumelele futhi ngomsizi oyofika hlale kuwena forever. Kusho ukuthi wena you will never lack. Lezi ngiyangithi mina indaba ezimnandi ngoba once umoya oyingcwele wafika wazohlala emntwini, akufani naqala kwi-Old Covenant. Kwi-Old Covenant ebefika umoya oyingcwele uma ngabe kune-purpose, mhlawumbe kunomsebenzi othile okufanele wenziwe, ufike kumpriest noma kumprofeti noma kwinkosi, emva kwalokho uhambe. Kithina kulesi sikhathi samanje, kulezi insuku zokugcina, lithizwe uzofike ahlale forever. You will be covered forever. Unomoya oyingcwele who is your helper forever. Uyabona nje, angazi ubumnandi obungaka abantu why bangafuni, why bangabamkeli. Futhi nje ngiyayixakeka ukuthi ubumnandi obungaka why bungashunyayelwe emasontweni, like kugqilwe. Khosi imnandi kabi le ndaba leyo ukuthi ngizothi ngahamba ngingedwa estradini, but ngizobe ngingahambi ngedwa, ngiyobe ngine helper engisizayo and not isikhashana, okhona forever empilweni yomuntu. Indaba emnandi kangaka. Asiqhubekeni nayo, ithi ku verse 17, the spirit of truth, ngoba umoya weqiniso lo, akusuka umoya wamanga. And uma ngabe lithi lelizwi the spirit of truth, akusho ukuthi ukhona futhi umoya wamanga. Then kufanele uqapheleke manje ukuthi ulandela muphi umoya. Kufanele ukwazi ukuhlukanisa ngoba baningi omoya, khona nabamanga. Manje kufanele ukwazi ukuthi uthole lo weqiniso oza ngoJesu Kristu yena kuphela, ngoba uthe uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Nawo futhi lo moya lithizwe kaNkulunkulu umoya weqiniso, whom the world cannot receive. Umhlaba ngeke uzuwamkele lo moya. Why? Umhlaba awufuni vele nokukholwa ke kuJesu. Umhlaba awufuni ukumamkela. That's why umhlaba ngeke uzumamkele, because it neither sees him nor know him. Uyayichaza ke la uJesu, because it neither sees him, it neither sees him nor knows him. Yingoba umhlaba awumboni lo moya. Umhlaba awumazi.
awumboni futhi awumazi. Uyaqhubeka ke bese ethi but you know him, kusho uJesu. Ethi kodwa nina niyamazi. Angithi ukhuluma kanje uJesu unabo ngaleso sikhathi. Ingakho ethi kodwa nina niyamazi. Umhlaba awumboni futhi awumazi. Ekhona uJesu ehamba emhlabeni abazange bamazi, abazange bambone, kodwa laba bakwazi ukuthi bathi behamba nabo emhlabeni bona bakwazi ukumbona, bona bakwazi ukumazi. Kanjalo nangalesi sikhathi samanje khona abangamazi, khona futhi abangamboni. Yini bengamazi, yini indaba bengamboni? Ingoba vele noma abantu sebethi bayamlandela uJesu but abamlandeli ngeqiniso. Ayikho lento yokuthi ngifuna ukumazi, ayikho lento yokuthi ngifuna ukumbona. Abantu abanawo lentshisakalele yokuthi angingalandeli nje inkosi engingayazi, kodwa ke ngilandela inkosi engiyaziyo, ngilandela inkosi engiyibonile, ngoba lithe izwi ngeinsuku zokugcina sakubona imibono futhi sakuphupha amaphupho. Okusho ukuthi le mibono ireveala yena uJesu, okusho ukuthi lamaphupho ambula yena uJesu. Then kufanele nami ngikwazi ukuthi ngimbone, nami ngikwazi ukuthi ngimazi. Kodwa ke kulesikhathi samanje siphila kuso, umhlaba awufuni nokumbona futhi awufuni nokumazi. That's why bengeke bakwazi futhi ukuthi banikezwe umoya oyingcwele, abakwazi ukwamkela. Iyona into ekhulunywa nguJesu Kristu le. Indaba la isekuthenini masingabi ngabasonti, masingabi abantu nje abathi siyakholwa, masingabi abantu nje abakwi-average ngokwe-standard so-called. No, masibe ngabantu abanentshisakalelo yokwazana noNkulunkulu. Masibe ngabantu abanentshisakalelo yokuthi ngifuna ukuhamba noNkulunkulu. And then uma ngabe ukuthi unaleyo ntshisakalelo, uyokwazi-ke njengoba lisho nje izwi ukuthi ngiyakucela kuBaba, and uBaba uyonikeza omunye futhi umsizi, okuwumoya weqiniso. But angiqhubeke nayo le ndaba le, ithi but you know him, for he dwells with you and will be in you. Uthi uJesu ngoba unani and futhi uyakubakini. And wayekhuluma kanjalo nabo, and futhi esho futhi ukuthi futhi lo moya oyingcwele uyokubakini. And ngaso sikhathi wayevele nabo and babembona. Okusobala ukuthi futhi umoya oyingcwele kwakufanele nje ukuthi uJesu ahambe abuye futhi esengumoya oyingcwele. Yena futhi uJesu Kristu ungumoya oyingcwele, kodwa manje ngesikhathi ephila emhlabeni wayengesumoya oyingcwele, wayeyindodana. Yena futhi le ndodana eyathi mayiphila emhlabeni, mangabe ulifunda izwi, uNkulunkulu washiya amazulu weze emhlabeni wazothatha isimo somuntu, waphila waba indodana, waba umuntu. uNkulunkulu uqobo lwakhe weze emhlabeni, wazophila emhlabeni. Uthi kodwa futhi kufanele ngihambe, and mangihamba ngizocela uBaba, and uBaba uzoyena ke manje oyobe sethumela umoya oyingcwele. And uyachaza uthi nina niyambona futhi nina ninaye, ula phakathi kwenu, ingoba vele wayenabo, kodwa kube kufanele ukuthi ahambe ke manje abuye esengumoya oyingcwele. One God. Asikwazi ukuthi umoya oyingcwele sithi asimdingi. Siyamdinga ngendlela esimangaliso, ngoba kusasewuye uJesu Kristu, kusasewuye uNkulunkulu, but eqhamuka manje ngomoya ongcwele. Ngiyazi kwabaningi ke le i-confusion, kodwa ke uma silokhu sihleli kulezi izifundiso nje, silokhu sihamba nazo kancane kancane, umoya oyingcwele futhi esisiza esambulela, sizoyithola le ndaba ukuthi ngempela yena futhi uJesu kwakuwumoya oyingcwele. Ingakho ekhuluma lamazwi uthi ula phakathi kwenu, futhi njengoba lapha nje phakathi kwenu uzophinda abuye azoba nani. Uthi futhi nina niyamazi futhi nina niyambona. And vele babemazi babembona, kwakwambuliwe kubona ukuthi le indodana kaNkulunkulu ophilayo, kwakwambuliwe kubona. But ezweni kubantu basezweni kwakungambulwanga. That's why bahamba bambethela, ngoba lento yayingazange yambule kubona. And uthi ke manje umhlaba ngeke ukwazi ukuthola umoya oyingcwele ngoba awumazi umoya oyingcwele. But asiqhubeke nayo khona la engifuna ukuthi futhi siye khona kuverse 26 bese ithi ke but the helper, but angifunde ngale version kuverse 26.
Ithi uma ngabe uyifunda nge-amplified version ithi but the comforter, in brackets ithi counselor, helper, intercessor, advocate, strengthener, standby, close brackets. Iqhubeke ithi the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, in my place, to represent me and act on my behalf. Kusho uJesu. He will teach you all things, and he will cause you to recall, will remind you of, bring to your remembrance everything I have told you. But nanga first line nje engufuna kakhulu, that's why ngilande ngale version ithi but the comforter, bese ithi in brackets counselor, helper, intercessor, but nje namazwi ongafuna kakhulu comforter iphinde futhi ithi counselor. And siyazi ukuthi loyo ngikhulumileke ngehelper last week ngoba ngiletha nje nanofakazi ukuthi uyasisiza kwizinto zonke, bese izothi uyena futhi umoya oyingcwele, he is our comforter, lithi izwi ungumduduzi, lithi futhi he is our counselor. Ubani? Umoya ongcwele. Uyakwazi ukuthi manje njengoba ekhuluma nje uJesu ethi nakwamukeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele sefikile kunini. Lamandla lawa ayokufika akwazi futhi ukuthi abe yicomforter noma abe ngumduduzi kumuntu. Ayokwazi ukuthi umuntu amkhansele la kunesidingo secounseling khona. Yabona nje ukuthi umoya ongcwele uyihelper kangakanani. La utholakala khona uworried, udown, udidekile, uyakwazi ukuqhamuka yena afike akududuze. Mhlawumbe nje ngiqale ngene kuleyo part leyo nje ukuthi uyakwazi ukuthi afike abe yicomforter. Ngesikhathi ngisashumayela ezitimeleni, izitimela nje savumelekile ukuthi sihambe sishumayela ngazo. Ngathi uma ngabe ngifike emsebenzini kuukuthi before ngizoqala ngishumayele nje besinokuthi sibe nengxoxonyana nje encane mhlambe nabazalwane nje, or maybe after sesehlile backstage sesihambela semateksini uthola ukuthi somebody uhamba naye bese yaxoxela something. So omunye umzalwane uyaxoxa ngendlela uNkulunkulu amsiza ngakhona empilweni yakhe. Uyangibalela ke lo mzalwane, sonke singama security, bengisase security ngaleso sikhathi leso. Uyangibalela imoto, hayi imoto, izimoto anazo, uyi-security, unamanye nje amabhizinisi awenzayo eceleni, unomuzi wakhe. Yabo nje ngendlela abala ngakhona ilife yakhe ihlangene and ungumzalwane nje ofika nje ayihlalele phansi alalela uNkulunkulu nje ngesikhathi masishumayela dumisa kanye nathi sibe sonke. But wathi uma ngabe ngixoxela ukwabona ukuthi umuntu afika akuxoxele something and then bese wena uzibheka wena, uthi ma uyibheka wena uthi mina why ngingenakho lokho. Mhlambe nawe seke kwakwenza lokho, uthi mina wayingenakho lokho kodwa nami ngisindisiwe futhi ngishumayela. Ngaleso sikhathi leso ngiyakhumbula ngabuka ukuthi why mina ngingenakho. Yangikhathaza leyo nto ngaze ngafika emsebenzini, still ngisemsebenzini ngilo ngicabanga ukuthi yazi mina ngiyashumayela but nje angikhumbuli ke nomuntu ke nje mhlambe ethi nje awukubambe nje mhlambe nali ibhlukwe or nali ishirt. Angikhumbuli nangelodwa ilanga ngiyibuza ukuthi uthi kodwa ngishumayela zona nje, uthi kodwa ngithunyiwe ngempela, am I right? Why kwami kubukeke ngathi kuya reverse mawuzwa abanye abantu uzokwabo ongathi kuyaphambili. Yazi ngathi ngiworried, ukubona mawucabanga into futhi nawe ufida kuyona ikuya-oppress ube even more worried, indezele lento. Ngathi uma ngabe sengizwa ukuthi ngiyacindezeleka, ngasizwa umoya ongcwele, ngamuzwa ekhuluma. Ngiyayazi le voice eqhamuka la esiswini, iqhamuka ikhuphuke uyizwe, angazi ngayichaza kanjani, ibizwa ngokuthi still small voice. Iqhamuka la ngaphakathi kuwena, ikhuphuke,
I think angazi ihamba ifike kanjani eindlebeni, but ngayizwa iqhamuka ngaphakathi kumina ikhuphuka yezendlebe, ngayizwa. Yathi nje le voice ayikhuluma ngokuningi. Yathi nje le voice, kodwa wena uyisaphila namanje. Just nje those words. Yathi kodwa wena usaphila namanje. Yathi uma ngabisho kanjalo ithi kodwa wena usaphila namanje. Ngaqala ngakhumbula abantu engikhule nabo abangasekho emhlabeni. Ngaqala ngakhumbula ozibani abasekho. Hayibo ngempela mina ngisaphila. Yabona ngaqala ngabuka nabanye ngibaziyo ababanjwe ukugula ini kodwa mina ngisaphila. Yazi lelo zwi lelo laqaqa yonke into eyayithi yangicindezela, laphenduka lelo zwi lelo lavele laba yicomfort kumina, laba umduduzi kumina, lasusa yonke lonto. Yaphela that day na even naleyo worry leyo, ngaphinde ngabuyela back futhi ngathi ngisazaqhubeka ngisazoshumayela, izinto zikhona noma zingekho, uJesu Kristu inkosi nyobe ngilokhu ngishumayelile. Yini ngayizwa le comforter iqhamuka kumina, ikhuluma ngaphakathi kumina. Sisazoyikhuluma le ndaba kaMoya Engcwele. Zimnandi lezi ndaba, mangithi indaba ezimnandi ngempela indaba ezimnandi. Kumuntu nje ongafuna okuningi, oyifunela nje ukuthi ngifuna ukwazana noNkulunkulu. Ungafuna ukwazana amasonto anama-constitutions, nemithetho, nabantu ababhalela ama-constitutions, abanye baba bamfuni futhi uNkulunkulu, kodwa basemasontweni. So ungayibali indaba yamasonto, funa uNkulunkulu. Kodwa ube uye esontweni uyohlanganyela, kodwa wena ubufuna uNkulunkulu. Yakutshela uzokwenzela imangaliso, uzokusiza. Liphinde futhi delizwe lithi he is our counselor. Ngithanda ukuthi ngiyikhulume le ndaba ngilethe nana nobufakazi. Kwathi ngo-2011 khona umuntu engase ngimlobola, yonke into nje yayihamba kahle, ngilobola nje konke kuqhubeka, but ngangakashadi-ke, ngisasikula ama-preparations omalobolo and stuff. So umuntu ebengizwana naye ngaleso sikhathi leso waseyadlula-ke emhlabeni. La ngikhuluma ngomuntu who was more than umuntu othandana naye. She was a friend. Angazi ngachaza ngithini le ndaba. She was everything. Like bekwaziwa ukuthi uma ngabe mhlambe sise shop thizeni, mawubone yena mina ungangiboni, okwakho nje ukuthi ujike nje around na kanjani uzongibona ngisomewhere around khona lapho, because besingahlukani naye, besizwana ngendlela le ebiqakukwenza. Unfortunately ngo-2011 wadlula emhlabeni. Uma ngabe edlule emhlabeni, ngikhuluma mina ngomuntu who was very very close to my heart. Ngiyayishare le ndaba ngoba ngiyazi ukuthi khona abantu abazosizakala ngalobufakazi. Ngiphakamisa indaba kaMoya Engcwele la. Wathi uma ngabe sedlulile ngasizwa istress nobuhlungu, ipain. Mina ngikhuluma ngomuntu othi mawuphila naye, uthandana naye, uzusho nawe ukuthi angiboni ukuthi ngingaphila ngaphandle kwakhe lo. Ngangingakuboni ukuphila ngaphandle kwakhe. Ngangibona kahle ukuthi mangathi wakekho eduze kwami kusho ukuthi nami komele ngife. Unfortunately yena wasedlula kuqala emhlabeni ngo-2011. Uthema esedlulile ke emhlabeni. Ngaqala ngaba ne-stress, but okwami akuzange kube worse. Ngazi bese ngithola ukuthi cause ngafuna ukwazi ngabantu, most especially abadlulelwa ama-partners abo, abashonelwa omkhwenyana babo, bashonelwa omakoti babo. Yabona, ngafuna ukuthi ngithola ukuthi bona bayi-overcome kanjani this kind of situation. Ngathola ukuthi iningi labo badlula kwi-stress, baya kwi-depression. Iningi labo kwabiza ukuthi kufanele baze bahambe ama-sessions athile kudilwa nendaba ye-depression. Abanye baze ba-admithwa ey'bhedlela
ngenxa yokudlula. Uyabona ukushonelwa umuntu who is so close to wena kuyenye into enzima kabi. Mhlawumbe nje kwadlulela uma wakhe emhlabeni uzoyi-understanda le ndaba engishoyo, noma ngabe ubani oyifamily yakini ungayi-understand uma ngabe ukuthi khona wakwadlula who was so close to you. Abaningi badlula kuma-trauma ngendlela eyisimangaliso. Abanye wayengaphuzi ngaleyo ndlela, kodwa kwathi uma ngabe kudlula ipartner yakhe emhlabeni wavele waphuza ukudlula. Lokho okuxakile. Mina ngathi uma ngabe ngithi ngiyabheka lo muntu engikhuluma ngaye was so close to me and ngangihethekile kakhulu, but uNkulunkulu wangenzela umusa ukuthi even though ngangihethekile kunjalo, kodwa angizange ngidlule kwi-period leyo ukuthi ngibe stressed lokho ukuthi ngize ngene kwi-depression. Angizange ngifike kuleso stage depression lesokuthi ngihamba ama-counseling lawa serious, ngoba abanye bayawahamba ama-counseling after kwizimo ezifana nalezi, kodwa still i-counseling ngithola ukuthi umuntu ayimsizi. Omunye azagcina eyibulala nokuyibulala eyihamba i-counseling. Ngathi uma ngabe ngithi ngiyabheka mina, how did I survive? Ngase ngiyathola ukuthi ngasizwa ngumoya ongcwele, nakhona ngokufundisa ukuthi he is our counselor, he is our comforter. Ebunzimeni la udlula khona ezimweni ezinzima, uyakwazi umoya ongcwele ukuthi afika ngenelele kuleso simo. Athi uma ngabe ngenelela kuleso simo leso akukhansele. Mhlawumbe ufunda iBhayibheli, uthi mawulifunda iBhayibheli uzwe kuba nomthwalo osukayo kuwena, ube cancelled. Mhlawumbe wena ngaleso sikhathi awuboni ukuthi ukhanseleka kuphi, but yena emfihlakalweni yakhe uyakwenza ukuthi ukhanseleke, udlule, ungayitholi usuzuba admitted ezibhedlela nakuzo zonke indawo lezi. Ngani? Ngokuthi umoya oyingcwele uyakwazi ukuthi afike emntwini uma udinga ikhansela. Akhona ama-counselors sawazi emasontweni, mawufuna i-counseling yakuphi, nakwezinye indawo mawufuna i-counseling yakhona, but this counselor engumoya oyingcwele, lo mduduzi ongumoya ongcwele, akekho odlula yena. Ngifuna ukukwazisa ukuthi angakudlulisa ezimweni ezinzima, uyokwenza ukuthi ulithande lelizwi noma ngabe isimo sakho sibheda kangakanani. Uthi uma ulithanda lelizwi yobulifunda and then uyokudrivela ey'ndaweni othi uma uyifunda zilethe counseling kuwena. That's why emva kwesikhathi esithile uyoba surprised ukuthi mina ngidlule kanjani kulesa simo lesana. How come mina ngingazange ngibe affected ngalendlela nangalendlela abanye bebe affected ukudlula? Uyothola ukuthi it's because of this counselor engumoya ongcwele. Uthi uJesu nakwamkelisa umoya ongcwele, uthi futhi mayesefikile niyothola amandla. Shuthi lamandla akwazi uku-overcome i-stress, lamandla akwazi uku-overcome i-depression, lamandla akwazi uku-overcome izinto, because i-depression ihamba ilide lekuthenini omunye umuntu angaze ashawe even nanayi-stroke. Lamandla akwazi uku-overcome even ne-stroke. Lamandla akwazi uku-overcome ukuthi nobe kade secabanga ukuyibulala angasayibulali, a-overcome ama-suicidal thoughts. Lamandla akwazi uku-overcome nganoma ngabe yiphi into enegative yasebumnyameni, kuphela kumuntu othanda lamandla kamoya ongcwele. Uthi uJesu niyakwamkelisa amandla uma ngabe umoya ongcwele sefikile phezu kwenu. Lalela ngizothi mina siyamdinga umoya ongcwele. Namhlanje nje bengithi ngilethe lobo bufakazi nanalizwi ukuthi siyamdinga umoya oyingcwele uyokudlulisa ezimweni ezinzima. Ngalesikhathi mina ngisadlula nganginga-understand, ngangingaboni, but mase ngilifunda izwi manje ngiyathola ukuthi ngangisizwa ngumoya ongcwele. Ngangeke ngeyami ability ngangengikhona, ngangengifike mhlambe kulesi stage like from 2011 khona manje u2025, njengoba ngangivele ngicabanga ukuthi uma engadlula lo muntu emhlabeni noma engangishiya ngeke ngikhona ukuphila. Ngempela ngangeke ngikhona ukuphila
ukuba umoya ongcwele wayengekho. Why ngisaphila up until manje kungenxa kamoya ongcwele. Yingakho ngizofakaza ngayo umoya ongcwele. Ngikhuluma nje ngaye nje kakhulu ngoba uJesu wathi kufanele siwuthole, ungumoya oza namandla. Shuthi wabona ukubaluleka kamoya ongcwele and sonke siyamdinga umoya ongcwele empilweni zethu. Omunye nomunye uyamdinga. Siyamdinga siyibandla, siyamdinga sisenkonzweni. Yazi uma ngabe amabandla engamrecognize umoya ongcwele, amabandla akholwe kumoya ongcwele, kube nezifundiso ngomoya ongcwele, abantu abaningi bangasizakala, even nama department oma counseling. Nami ngiyakholwa ukuthi angagcine sevaliwe ngoba umoya ongcwele, he is our counselor. Angakhansela umuntu nomuntu. Kungaphela yonke lento yokuba stressed nama depression nazo zonke lezi zinto uma abantu bengamamkela umoya ongcwele, bakholwe kumoya ongcwele, bamfune, bamthole esenokutholakala. Hey, angifuni ukuba mude kakhulu, so iqhubha next time. uNkulunkulu emuhle anigcine, anibusise. Siphinde sihlangane ngomusa weNkosi kwivideo elandelayo. Amen.